Masibingelela lamb of God. Amen. Ngibingelela ubaba uMhlanga. Amen. Founder lamb of God. Ngibingelela i-First Lady. Ngibingelela bonke ama-elders baseLembe. Ngibingelela bonke abaholi engibafica ngaphakathi. Ibandla isibusiso samanetha. Sanibonani. Ibandla isibusiso samanetha. Ngokuhlanga siyabonga sasithola isimemo. Siyabonga nokubhala sasithola isimemo. Noma ke nawe umemanga uBishop Lamba enzovele ngifike. Amen. Ungowake wethu impela egcekeni. Awukuphi la imali angakanikeli ngiyakupha nje. Kupha. Ngisazonikela ngiyakupha nje. Ngilwa ukuthi na300. Na300. 300. Ngiyakupha. Angakanikeli ngiyakupha. When you not know Senzela ukunikela bazalwane. Ibandla isibusiso samanetha. Lakhona la what 9. Lakhona la imadayini. Sanibonani bazalwane. Coach. Zokugila mina coach. Akilana mina coach. 2000 kakhulu. 2000. Now 2000. Isikole esinahla u25,000 angazi nomzo. 2000. Yakwazi unikela ngo100 rand. Ay 2000. Naike le ngoma yakhe. Iyo ke le ngoma. Inani.
The sacrifice. Satana, Bishop. Satana. Satana.
This is the number